Ngicela ukuthi uvalentela khulaba bangena kunyazo zobenzela njengoba ngikhula sengiyabona kenyokela kodwa wena nami ngiyazi uzosabela dala ngibona bengihleka behlangene ngegama lami bendelela kodwa wathi impilo yami ayiphelela ngabeka ithemba kuwe kuningi wangenzela nawo sulahla ithemba lithatha ulibeke kuye uzokuvuselela okwalomhlaba kuningi mina ngiyakutshela usathane ungamuvumeli uyisela indlela ngumdali cela ungabanaka abathakathi uhambo lakho bafuna ukulibhayizisa kodwa ngicela uqinise ushalaki mina ngazi noma ngiyazi kodwa